Senibingelela ke ngingahlangana ithuleleni. Hey, singapha ebhishi soshawa umoya. Noma ke singazi lokuzophola sizohlangana nomfowethu. Umfowethu nawe unenkinga ngendaba yaka RAF. Ngendaba kaMeli ke uzochaza ukuthi yena udaba lakhe yini. Ibuhlungu ke into udaba umfowethu eza nalo. Ngoba silokhu sikhuluma njalo lento ethinta abameli. Abangcolisa igama labameli abazikhandlayo besebenza ngobuqotho. Nabasesikoleni abafundayo nama-tertiary befuna ukwenza yona ilo. But uma sekunabantu abangaphambili abangcolisa i-profession yabo, so ukuthatha ukuthi nawe uyothi ufika lapho uthi uzofuna umsebenzi sekunzima ukuthi ama-client akuthembe. Umfowethu ke i-claim yakhe yaphuma eyenze lo mmeli, kodwa namhlanje akaze ayithola imali. Ngihlendele imiliyonela liyafana nomuntu akalotho, umuntu osuke wini lotho athi ngiphethe ithiki kodwa imali angiyitholile nobuthongo obusebu ngasafika. So umfowethu wangithinta, wafika nje kumina ephaphatheka nje ubona ukuthi ngempela ufrustrated, wathi phethe imali yami la ngiyithola ummeli akasekho nemali yami, ngicela ungilekelele. So ke siyazama ke siyahamba nalo daba lwakhe ke zihlangana ithuleleni kumlekela kumsiza. Njengoba sengithi ake ngize nje sikhulume nodaba lwakhe njengamanje ukuze u-LPC nale libhodi lakhona ka-LPC kuthiwa i-Fidelity Fund iyona ke case le engiyiphosela kubona engifisa ukuthi baprove ngayo abantu eSouth Africa ukuthi ngempela bayasebenza, bayakwazi ukurefunda imali esuke idliwe ummeli. Njengoba nje sasinabo ohlelweni ophuzini, sizobuya futhi nabo bazosinika i-report ngale case kamfowethu ukuthi sebenzeni ngayo. Uma kuwukuthi ngempela bayasebenza, amazinyabo ngempela yakwazi ukubhayitha, hayi ke ngithi cashem ake babhayithe la. So ke umfowethu uzongena akachaze ukuthi uze ngani. Sakubingelela mfowethu. Yebo, sanibona njani? Sikhona njani? Ngiyaphila. Igama mfowethu bani? Igama nguSiyabonga ngokaNcobo. Wenze njani? Ngo-2016 umhla ka-1 September ngaba sengozini yemoto ngapha ku-North Coast Road. So mangiba sengozini yemoto ngaphuma nga-attend ibhedlela kaze kwabe ngiyaphola ngiyadischarge esibhedlela. So ngahamba iclaim yami ka-RAF mina. Mangiya khona it was 2017. Mangiya khona ngofaka iclaim yami bathula 2017, 2018, 2019, 2020 ngahlangana nommeli wangasekhaya eXhopo. So mangihlangana nalo mmeli wangasekhaya wayesethi ucela ngimnikeze amaphepha wami ukuthi ngalimala kanjani. So ngamnikeza amaphepha, walisebenza icase yami ngawo 2021 so yophela. Ngo-2022 wangibiza ngoFebruary, I think kwamhla ka-30 kwamhla ka-28 because kwakuyisuku lokugcina la February. Mangifika kuyena wangitshela ukuthi i-claim yami i-approvile, imkhokhele imkhokhele 600,000. Okay, kuzofanele ngilinde kodwa 180 days, but kungenzeka ngiyithola imali before 180 days. Mike yathi 150 za 150 days insuku noma inini suke seyizongena. Okay, ngahlala ke ngalinda up until kwaphela wangitshela ukuthi ngeke ngifonele, ngingamfoneli mina ungakapheli 180, but mawukuthi yena iyangena uzongifonela ungakapheli 180 mase sezi above 150. Okay, ngalinda kwaze kwaphela 180 ngamfonela. Mangimfonela into oqala nje ayisho wathi ukhuluma nobani. Bese ngiyamtshela hayi ukhuluma noSiya kanje wathi nawo hayi ngalahlekelwa ifoni. Bese ngiyambuza ukuthi kwenzakalani, bese angitshela ukuthi hayi no usalindile akabalanga kahle, iclaim yami izokhokha ngo-October before umhla ka-15 October. Okay, ngalinda before umhla ka-15 October. Kuthe ngomhla ka-7-8 wafona wathi isizokhokha ukuphela kwenyanga, kusho ukuthi sekuzoba end of October. From end of October waphinda waphela end of October akasho lutho, uthulile. Ngamfonela wathi ibingangeni, but sune zingena uzobe siyangazisa. NgoNovember ngaphinda ngamfonela. Mangimfonela ngoNovember wangitshela ukuthi inkinga yakhe kwaba i-tax clearance, wayenga understand ukuthi akazange aqaphele i-tax clearance yakhe ukuthi seyizo expire. So ucela ukuthi ngilinde alungise i-tax clearance. Kwaba uJanuary, kwaba uFebruary. Okay, uthulile. Uthe ngo-April wephasika ngathola i-call ukuthi utholakale esezihengile la kade ehlala khona. Kusho ukuthi ke kwaba i-lost kanjalo. Wayibulala? Yebo, wayibulala. Okay. Ngakaphuma imali yakho njalo?
ingakakhokhi ingakafiki mina ngoba ngathi mangiya ka RAF ngofuna i-proof of payments kwavela ukuthi sesihamba nawe wathi mangithuma ka RAF ukuthi angofuna i-proof of payment kwavela ukuthi bayikhokha ngomhla ka 1 August 2022 okusho ukuthi ngempela weqinisile mayithi after 150 days ngabe seyikhokha noma nini ngoba ngathi mangibala kwakusuku 152 lela bayikhokha ngalo. So ke from lelo suku lomhla ka 1 August to umhla ka 30 September lesasifumane ngawo ngo180 days uthulile akasho lutho. Mase sengibuyela kuyena wathi hayi abakayikhokhi. Only find out ukuthi sengihlangene nawo ngathi boku January noma February kulonyaka. So mase sengibuya ka RAF ngithola ukuthi bayikhokha ngomhla ka 1 August. Bakhokha malini zasikhombisa. Nabo bafuna ukubona bakhokha malini. Ngihamba nemillionela ngenza ukuthi ngihle nemillionela. Okay. Lana mfethu imali abayikhokha la 2.7 2,759,000 but bayiveza kanje futhi mntu ifika ivele bavela iveza ngokuthi yenze bokweyani like njengana le ukulimala kwekhanda laba u2,175,376.8 cent. Okay. Head damage abo 400,000. Ngitubomve. Head damage cost abo 16,108.47 cents. Head damage cost abo 95,031 rand 54 cents. Okay. Sayona my damage abo 66,850. Alright. Kusayona about 252 rand 7. But mangabe uyihlanganisa iya ku 2,759,000. Okay. Asiqamba manga. Siyanihalisela nje haramasho. Nansi imali le ndoda le. Engenayo kumanje. Okay ke mntaka baba. Sasuka ke. Uma seyibulele kumele uyazama ukuxhumana na office lakhe. Kusho ukuthi into ebeyenzekile but umuntu ngesikhathi engakashoni bevele ungasatholakala. Usisa kade esebenza naye office moya ngabe bamba ucingo makwenzekile walibamba ucingo uzolibamba ucingo ngabe umuntu obhizi uzobuyela kuwena naye ngapha amafoni wakhe wonke awasangeni landline ayingeni. After sengithola ukuthi useshonile ngiye ngazama ukuxhumana nabantu bakubo. Ubaba wakhe wangitshela ukuthi usaku process yokuthi bathola ummeli okuyena ozongamela izinto zikamakhanya. So from lapho bazobe sebekwazi ukuthi baqaleke bakhokhela abantu abakade beku process. Kodwa ke ngathi mangibuka ngabona ukuthi futhi mina ngivela ngisangena kulohlelo lokulabantu ade beku process because vele imali yami ibisingene before. So angikwazi ukungivela kubantu be process because vele ibisivele sengenile. I think kwaku May last year. So since ngaleso sikhathi mfethu up until namhlanje ubaba wakhe akaza abuyele kumina mhlawumbe angiprefer ukuthi hayi njoba ngakade ngikhulubile nawe ukuthi ngizozama ukwenza indlela uzozama ukwenza indlela ukuthola ummeli sengimtholile ummeli uthi kwasuka ngaleso sikhathi nje uthulile and nami I decide ukuthi asekudinga ukuthi ngimfonele ngoba ngiyaqonda ukuthi vele yena kahle akangeni kakhulu kule ngangimbikela njenganomzali because akekho umuntu engangimazi ngaleso sikhathi engangakwazi ukuthi ngimbikele. Njengomuntu wangakini nawe umthetho ngoba vele umazi kumuntu omthembayo wangakini. Yebo ngimthetha njalo umuntu engimthembayo njengomuntu wangakithi nanokuthi enye into ekade yenzekile njengoba kade ngingachaza eqaleni ukuthi ngase ngivele ngibusile udaba lami ka RAF. So ngase ngiya kuleyado give up ukuthi vele lo futhi ayenzeki. Mangabe sengizwa ngaye ukuthi because mina sengihlala ngapha eThekwini. Mase ngizwa ngayo ukuthi hayi emakhaya izinto uyazenza ziyenzeka. Ngase ngiya ngokukhuluma naye wayesethi hayi no ngimthumelele ama documents wami so that ezokwazi ukwabuka ukuthi ame kanjani ama documents. Mangimthumelela ka nangempela uzokwazi ukuyisebenza bese ya approve manje. Umuntu nje olimele ngozini noma onesihloko sakhe ungathi nje ngami ecela advance kuwena ngabantu abazabambeni indaba yokuthi zenifana. Inzima mfethu leyo nto manje abantu abafani. Bakhona abantu asibaziyo ukuthi basebenza ngokweqiniso. Bakhona futhi abantu abameli abangasebenzi ngokwethembeka abangasebenzi ngeqiniso. Nakuba ke inkinga sesibhekene nayo manje ukuthi abameli abaningi asisabathembi.
abameli nje abaningi asisakwazi ukubathemba ukuthi hayi ngizoya kusibanibani ngoba wangabona esiza wena nami uzofika ngisize ngoba kuyenzeka uyabona nje kwamina ngayakuyena ngoba bese bebaningi abantu e-community kade sebasizile but only find ukuthi mase kufike mina wa decide ukwenza ngalendlela enze ngayo. Siyabonga sithembe ukuthi sizohamba siqale vele ngoJanuary. Kahle mina ngiqale ukukhuluma nawe ngoNovember ukuthi futhi boxayekile ngikufonela ngikuWhatsApp kodwa ukubuyela kwakho nje kumina ngicathi boku early January mhlambe bokuhomhla ka 10 kuyale. Abanye ba-understand vele baze basisuke kodwa thina vele kanjani siyabona. Angithi niyayizwa kuyizimo ezenzakalayo impela lezo. Baningi ama-case njengoba nje ngihamba nawo mfowethu sifike ngoJanuary njengoba kuNovember manje yabo. Siphethe so December next year next month sithi January qedwe unyaka akayitholi imali sisahamba angeke phinde futhi ngithi ukufaka igele yaphambili njengamanje imetha yakhe ngizoyisa mina ukhona kumphatho baphethe la uSinatali uSisphethe okuyena uChairperson ka LPC phezulu kukhona ke uSisimanzuza okuyena uChairperson wabo national bese kuba khona ke ubaba nangamletha ukhosini niyamazi okuyena sihlalo waka Fidelity Fund ukubona abancedezela abantu abakanjena cha lokho babekusho ukhosini isikhathi ke samanje sokuthi kuthiwa practice what you preach sho njalo khona ngoba sikhule isho njalo eyiculo kanjalo ewephilo ubheri white isikhathi ke nansi ikhethe inhlala bayenze ngikho nje kubona ngithi iqiphe kwetafula bese simonitha nabo basinikeze ke thina round time ukuthi ngempela ikhethe kanje ngoba bonke ubufakazi sebukhona and I heard nokuthi ama-file vele asese office ibona because the moment umeli phela mayishona ufuneka report ku-LPC ukuthi shut down i-office uthathe onke ama-file abantu walethe kwe-LPC ngicabanga ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi kube easy uthole information abayidingayo but ke ngicela ukuthi nabo ku-LPC uze ngempela uphakame uzosiprovela no-Federal Fund ukuthi amakhesi kanje ngempela bayakwazi ukuthi bawahandlishe barefund abantu we willing even now ukuthi sizobuya nabo sizokhozini bazokwenza i-exemplary testimonial ukuthi nawe mfowethu sesimkhokhele imali yakhe ebidliwe ummeli usibanibani ongasekho sashonile but imali benganyanga iclient sizokwenza lokho engane zakwethu baba phela ubekezele nefethu sibona ukusibekezela kwakho nje yabo. I know ukuthi phela mfethu uma ngabe usana lezi inkinga zokungaphenduleki awuqondi kodwa ngingathi mangihlangana nawe mangibuka uWhatsApp wakho ama message angabona hayi kufanele. Ngiyabonga ngane zakwethu sesizwile ke udaba likaMfethu lobuhlungu lokuthi ke alahlekelwe imali yakhe yaka Rotation Fund. Cha engifisa ukuveza nje ngane zakwethu ke nalabo ke abasadinga usizo bangeza sizokwazi ukubalekela nabo njengoba sibalekela nabanye. Nawe ke lapha ekhaya mhlawumbe ungasithinta sizokwazi ukuthi mhlawumbe udaba lakho sikwazi ukuthi lisukumele ekakhulukazi kulabo abantu abasanokulimala abangakabathatha abameli ngoba kunzima mangabe ulandela ikhesi isikummeli ngoba usukufana nokuthi umuntu njengenhlwathi esuke isigingile makufuneka uyoyipitshiza ukuthi ikwazi ukuthi ihlanze lento esuke igingile kusuke akubi kuhle akekho umuntu ofuna ukuthi akhiphe into eseyigwinile sesesiswini sakhe so mangabe ke claim yakhe isikhona kummeli usufana nomuntu ke nesuke seyibalile so kuye kube ngcono ke ukuthi usebenze iclaim osuke eqala phansi kabusha umuntu umlekela lapho ke nokuthi ugade ukuthi iclaim yakhe yenziwa ngendlela yini so ke izandla ke siyayivula kulabo abadinga usizo ngane zakwethu bangasondela abasidingayo basithola ke number ethi yocingo neno WhatsApp leyo number ethi 0677893082 0677893082 maduze nje ngicabanga ukuthi maqala unyaka uJanuary azobe sekhona ama-office akathuleleni khona la eThekwini but ke siyoyisha indawo mangabe ke yonke sekufanelezekile but nje ngiyathembisa ukuthi uJanuary uyothi nje uqala umhla ka1 azobe sekhona ama-office neleni lani ke akathuleleni zwazi nesithinte kuyona. Siyabonga.